Siqale ngalo. Cha lokhuza Africa my continent, Africa my home. Asibingelele futhi i-appointment yethu isuke ila appointment yethu ila sihlangana khona, sihlangana kulesi strat emzini emisha kumasabhabhu kuMo Road eThekwini Williams Road lo bhekeni. Appointment yethu khona manje ngingathathanga yilutho bese ngizoba la sikwazi ukukhuluma nezingane zakithi nabafowethu nobaba nobhuti nosisi umuntu nje la or before asiqale sikhulume ngalabo ke sibonge nje kwa halfway bafowethu hey umsebenzi eniwenzayo halfway check yabona la siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle enisenzela wona ngoba ukuba la inina ukuba la ibhakede ukuba la ukuzolekelela la singalekelela khona sibambisene sonke si-South Africa siyi-Africa siyabonga kakhulu usinikeza kwakuthiwa inqola yomlilo right asenze njena uma ngubane hey uma ngubane ade simthengele impahla ezintsha funa simcinge kule mizi asimboni asimcinge ake simcinge le mizi funa ukwazi ama-site la ungaveli ungena ama-site la safuna umangubane funa umangubane ngoba kuseyiprojekthi yethu phela awuthi sibonga hey sengibona ngekhaya hey ulele flat impambili arosta ngini lokhu arosta sengibona ngekhanda nangu faka amasokisi akha amashi salele lapha kushuthi akuqekezwanga benzwa yini mengaqekezelana wathi ngibo ukuthi amateka khona khona namateka mhlawumbe wakhe impahla ezinye ifakwe ebhaketini ngisalele ayufiki kodwa ke uzovuka ngalesikhathi azovuka ngaso mangubani i-lockdown mbomvu mangubani hey hayi kunzima la hey uyakhulumela kude mangubani hello hey wethu kube ngaboni ukuthi baba wakho sina kunjani lokhuya vuka lapho uqoke lapho elokhuzi kube ngaboni ukuthi baba usela hey ubanjwe i-lockdown iyambamba lento esaqoka umambomvu ulama awubona amaphoyisa abe ubethi striker wona uthi ustrikiwe hayi impilo la kumasabhabhu la kumasabhabhu emzini emisha esemzini emisha South Africa ibulawa ngenkani yabona ukuthi wona into ayinithi strike yaphela kuyastrike la hayi lutho esemzini emisha la yabona yazi ukuthi kusasa makusuka impi yamazwe iSouth Africa yoba number 1 yohlulu yabona njengoba iyouth ilimala kanje lapho abantu laba kufanele besivikele kusasa yabona mabephela kanje hayi abekho ngiphelile yikho ufuna sibambe ngempela ayibambe ngempela ekhona kunzima hey lokhuzi nyampilo vote siyabonga thank you siyabonga baba thank you so much siyabonga kakhulu thank you hey ayibambe ekhona ho cabanga isikhathi sini ikhathi evuka Liyasebenza lokhu uzasebenza yonke into. Salinde nangu mangubane lapha. Avu. Hawu kanti mophe ekhakini. eGreat Town. eKruskop. Akya? Nakya? Mangubane lo. Kwase Great Town manje.
manje into yakhe isiyahlangana sokuthi ihlangane uzakwazi ukuthi ekhaya funa siyihlangane izinto yakhe siyahlangana yabonga ngwena thank you siyabonga mfowethu thank you hayi ingane egcwele la mfowethu ingane ayikho le ndlela bafethu ongaliwa ngawo beside umthetho phela yikho ukuthi ugcine uboshwa sakoda lento iqale kwangathi kuyaphanda kuphatha umfoko abantu kodwa njengamanje sekulimala thina asiyalimala kulimala thina thank you ingane bakutela okokuqala nje indlela abantu bangaphandle abavuleleka ngakhona la bazogcina besihlula phela singanamandla singekho sobe singekho I'm telling you yabonga kakhulu bafowethu yes ngisafuna amateka akho asekhona aphi hayi bakhombisa abantu hayi bazolwa nawo abantu ukuthi asekhona ba ngibonile ngiyafakile malume Yeah. nginenkinga la mangiyacela ukuthi nginenkinga manje vele size ayikho indlela yokucasha manje manje Uzo- awuprocast linda so mase siqedile qala ulinde kuphi ekhaya ekhaya ila monti malume nginenkinga ye-ID ngathi ngizamile ukuyeka ama-drugs unayo ID nganginayo mase ngifuna futhi ukuhamba ngiyilungisa bangitshela ukuthi fanele ngibhale i-ID number kwi-affidavit maye angiyazi ngekhadi hawu wena ubekwe yile nto encane ate muhle kanjani hathi mbo sekusele lodwa hayi akhona waphelele Okay. uyaphi kanjani ngifuna sikhuluma udaba olulodwa-ke yabona nawe-ke ngibulungisa into sasa ngifuna sikhuluma udaba ukuthi angithi sesiredi manje ukuthi singaqala siyobabona ekhaya angeke ngifuna sikhuluma udaba olulodwa i-appointment ila nakusasa ila ngifuna ukubona ukuthi manje sesingahamba siyobabona ekhaya sixoxe nje nabo ekhaya bese mase sisuka ekhaya sesiyokwenza siyobheka indaba ye-rehab angeke singasuki la street kuthiwa iya kwi-rehab aqale sibabone nje ekhaya sibone osisi sibone iy'ngane zosisi bese-ke si-arrange indaba ye-rehab yabo kusasa uzovuka ngasikhathini kusasa angazi ngezwa nami angazi usho kahle kanjani uzovuka ngasikhathini kusasa yes awutshela abantu after izolo uzizwa unjani Sengijabulile ngoba ngiyazibona ukuthi nami sengiyafana nabanye kodwa indawo sekunzima. usuyafana nabanye manje ile ndawo engasakufanele Amele ngekhaya. sekumele ube ekhaya manje Ngathi ngisengomsebenzi. ubuthi ngizokusana namhlanje hayi bengifuna ukubona ngathi ngiyafika la ngufica ungekho wena ngathi ngiyafika sengilungise yonke into kusasa ngizofika la sengizokuthatha-ke kusasa-ke siyahamba kusasa sihamba sobabiza bonke bese bezokuvalelisa umphakathi wala kuma-suburb batshele ukuthi awubatshele ukuthi abese bezokuvalelisa kusasa isicabanga ukuhamba kusasa betshele bonke bese bezokuvalelisa abazokunika izipho ngendlela sihambe lesi soshaya nge-transcorp hayi sihamba ngakubona sihamba ngo-N3 sithi Great House noma sihambe ngo-N2 a-74 konje imuphi umgwaqo uza ngawo uma uze eThekwini uhamba ngawo Hamba eMaritzburg. uhamba nge-Maritzburg lakho-ke sithi N3 R33 upambatha siyoshona ya awuvivi ezinye impahla zakho ngithi uthezi lapha ya abakayithathi okay okay alright mana kusisomdala ukwafika kusisomdala sona Free, bethi namhlanje uzofika. kanti yena ubuye isikhathi iwasho okonyamawasha wekhona Sihlushwa yona malume. unganandi nje Siphathela wamayo sesichoma. usukuchoma ngaleni ali thule Aniyakazi.
Onyakazi. Oh. Hayi kumnandi la. Yabona ke la. Mana kumetro uphi umetro bakithi? Yeni uphi umetro? Metropolis uphi? Cha lo wala lo hlala la. Uma wakho uyamfuna phela ke nimlethe. Uma wakho uyamfuna. Kulungile ke kusasa into yethu iyaqonda. Manje uzokwenza njani uma usuqalekile mesisini? Yawazi. Ukhethwe yini? Qaqa nini? Kwenziwani khona uqaqa mahhala? Yini lokho uchaza phela ngiyazi. Bayaphana la. Bayaphana? Nawuthanda kuyena kodwa. Oh, ma-reliable custom. Akuphi? Kuthiwa osuku ipapalazi kube bekutshwala. Bakunikeza amahhala. Uqaqeke. Bese uhambe uyophanda. Bese ubuza othenga. Hayi uthi umgejile no ubelele ubebanjwe i-arosta. Angithi lento le uyabona ukuthi lento lena ngempela wayiqinisile udokotela ethi lento institution funeka singene phakathi sizwe. Awuze nje akanayo imali. Kodwa ngoba la jwayele ukuthenga khona bafike bemnika omali ukuthi athi grrr bese ke hamba yophanda bese yabuya. Ikuphi into enjalo? Yena umuntu odayisa utshwala wakwenza ukuthi ufika uphuze mahhala. Umuntu wethaveni aphuze isimahhala. Uphuza ngemali yakho kodwa la khona umuntu ongathi unesihe sokuthi uzokunikeza ngoba na Wema ushawo arrest umuntu engazi ithatha ngicela. Usuke enzela ukuthi niyithathe ngenkani. Ngoba arrest ubuhlungu. Ibuhlungu injani lento emzimbeni awuchazele umuntu ongazi. Ihlungu kuphi? Emathanjeni. Oyingena phakathi namalungu omzimba. Ebehlunga thana enkwantsho. Hey bafowethu. Kunzima kodwa ke asethembe naseBhayibhelini kuthiwa uyayishiza imvezo u99 yolanda imve yodwa. Masithole nje eyodwa, masingake sithole lo ngoba ngathi sizomthola kodwa sizokuthola. Angeke usidumaze. Mana ke lento ye-arrost angabe arrost angabe ukudla ithini kufanele uqale udle noma uvele uyishanje noma ungadli la inalutho. Njengoba nje ulela ngithi awudlile. Awukadli. Mawuvuka ufuna uvukele kuyona. Ngoba ngingakho kodwa kuthiwa ngingakho ngenzodla. Ubuzona. Ayilambisi injani nje. Yalamba. Very strong. Manje mawusulambe kakhulu ungenakho ukudla wenza njani? Uyakuzama malume ubeke ukubekezela. Bekezela. Okay, awutshele umuntu liyandatshana encane. Uthe wena ingane ngendlela oyithanda ngayo. Uma ungathola nje umuntu onengane noma kuthiwa akayithanda kunikeze yona umphathele ungamphathela. Ngemphathela. Mana ungasebenza la ngathiwa khona ungaphatha khona ingane. Manje mawusushiya ingane yomuntu lapho uyobamba i-arrosta. Angeke rosta ingcono seceleni nengane. Mayithi nje umuntu ungigadela ingane. Ngeke ufuna ukuthi ugade ingane kube khona umuntu ogade wena. Phela ngiyacishwa wena usafuna ukugadwa kanje ukuthi sigade wena ugade ingane. Mina ngigade wena ukuthi ungashiya ingane. Angeke ngishiye. Ngeke uyishiye ingane.
ingane iyona ezongisiza nje ukuthi ngikhiphe umqondo wami busy. Oh. Ingane ku-Arosta. Izokwenza ube busy ingane. Angiboni umuntu ozokwazi ukumphendula ukuthi hey awungeke wenzwanga yimini ukuthi ushaye u-Arosta. Kunale engizoyikhulumela naye ethuni. Ingane uyifundele lokhu ukhuluma zonke. Manje ingane angithi uyazi ukuthi ingane ngaphakathi iyadonsa. Uma ukhuluma indaba ye-Arosta ngeke ibambe. Ngize ngiyiphathe nje indaba ye-Arosta nayikhulumela okunye nje ukuthi ngichithe isizungu. Uchithe isizungu. Uthi usho ukuthi akabe kushaye umuntu nje. Hey uzothi umuntu ingane yami nginike lona. Uthi uyathembisa ukuthi uma usubuye e-rehab noma ungayiphatha kwakhona manje. Angayiphatha mhlawumbe sengibere kodwa namanje beyayikho inkinga. Kodwa umuntu uma engathembi ingane yakhe hayi ilungelo lakhe. That's why I understand. Uzothi umuntu vele ingane yami mina ngifuna uma uzoyiphatha wena ube clean uvuke ugeze ube muhle unawo amandla uvuke ekuseni ugeze uzokwenza. Manje ingane kuyingozana ikuphi omunye umsebenzi ngaphandle ukuphatha ingane ongawenza wasendlini uclean endlini mana isandla sakhe asheshi ngisho usisi wakhe ngakufakazela asheshi isandla. Awusitshela ngabe phela bahlezi bengihlupha ngasekhaya ukuthi ngiyabatshotshela. Akazi ngisandla sakho shesha. Unalokho ngikwazi ukuhlupha bona. Ngincamele kona kodwa. Ucela. Ngihlupha basekhaya. Nokuthi ngihlupha umuntu angaphandle ngangicabangela njengosisi. Azame in South Africa. Azame kusho ukuthi mawusubuya nje ekhaya ngoba vele suthi ku kancane ekhaya bese sipackage indaba ye-rehab bese siyabuka ukuthi uyiphatha kanjani bese sibuye sizocela othi nginetoho bese kubona usetohweni ekhaya ingadi wawuyenza kodwa ekhaya ke kudala usakhula wawuyenza kulungile angakubambezeli awuthi ukuphumula mbijana bese-ke sikwazi ukuthi sichitheke njengamanje kusasa ngizofika la ngo-11 iwasho ulubuke noma ningasebenzi ngizobona la ngo-11 yeso ntombi ya sakuthanda ntombi yami ya kuthanda ntombi stay strong uzoba right yes right thanda breaking social boundaries uyalizwa lelo gama breaking social boundaries akufuni kube khona umncele phakathi komuntu ohlala emgwaqweni nolapha ekhaya kubo uselokishini usemakhaya umasabha kodwa into yenza umncele ukuthi nina mase niphanda nibe niphante bona laba bantu niqole abantu nibabambe bese bethi abantu hey ungayikhuluma indaba labantu abahlala emgwaqweni angithi yabo kanti masiya kubantu siya siyocela kuphela uye ucela umsebenzi makunika umsebenzi umnikile akunento edayisa singabaphanti abantu ngibonga ntombi sobona kusasa thank you awutisibona siyaza lokhozi uphi lo muntu lo uphi lo muntu one-ID manje sovalele noma ngise-on una-ID number iphi ID yakho uhlala kuphi kanti eClermont uyafika la ekuseni noma uhlala eClermont awuhlali la awunawo umuzi la sengisho ukuthi wena uhlala la la iphi iroom yakho la lokho manje siya nini ekhaya siyatha kukuba bani kanti lapha ekhaya kanye sibonge kwadidi i-IDI Clermont kuphi ne-Clermont Dabea A Dabea A
khona bani lapha ekhaya? Mama, sisi, uti. Ubagcine nini ekhaya? Last year. Last year? Yep. Esikoleni wagcina uba? Grade 11. Grade 11. Yini ekhipha ekhaya uba ngani ekhaya uzobala emqoqweni? Angazi nami njengisho ukuthi ngibalekane abantu abangasekhaya yabo. Bayathanda ukujaja mhlawumbe bakusole entweni babe bathi wena ngoba nakho uyabheka amadrazi leyo nto babona but singayibona abafezishe beyithanda beze bethule yabona bezeshona beyashona ibuhlungu babo wami okunye-ke uthola ukuthi umndeni wami ngoba nginomndeni ngibone ngazi ukuthi ngibahlupha noma mhlawumbe nami ngibayisisandeni mhlawumbe ngiyantshontsha uma ngenza ithanda. Uqale nini le Dama-Drugs? 2014. Ingena kanjani usesikoleni usekhaya? Esikoleni. Ufunda. Ubani niyadayiselwa noma uyaphuma wena uyifunda? Esikoleni phakathi biba khona kodwa enjalo esikoleni ngiphume ngaphandle maybe i-break mhlawumbe. Idayiswa abanye abafundi lapha ngaphakathi. Ubufunda kusiphi isikole? Esithokozisi. Bekuba lula ukuyithola. Yini le oqala ngayo i-drug ethile? Uqale ngentsamo. Wasuya upgrade waya kwiphilisi. Hlobo nephilisi. Ibhathini. We mina ngilazi nelakudala nelisho. Ngazi kuthiwa yini kuthiwa ibhodlela? Ibhathini okay. Manayo. Umama uthini umama Mawula? Uma wakho. Ngeke ngaphatheki yabo ngapha yabazali ngiyabazali. Yes. Bacabanga ngisho kuthiwa kunjani akalali ngisho ebusuku. Abazali bazwela ekutheni ngiyele ngaphatha ngisho umuntu akazacabanga ngisho kumele inhliziyo mhlawumbe. Yes. Wena uma ucabanga ngomama isimo omshiya kusona noma ubaba yini ekufikelayo? Usizo ubuhlungu kakhulu nakumina kodwa-ke ngibe ngingazi njengisho ukuthi ngiyazenza angizenzi baba wami into engiyisebenzisayo engingekho right nami engicabangayo ukuthi uNkulunkulu angangisiza ukuthi ngibe right ngisho ngidinga usizo nami njengomuntu phakathi kwabantu abangekho right kodwa abangakwazi ukuthi ngingakwazi ukubambisana ubuhlungu lento Ubuhlungu. Usuya ufuna na ukuthola usizo? Yebo, ngajabula ngoba saphila emhlabeni. Iminyaka komfana emingaki? 29. Ungwesingaki lapha ekhaya? Wesithathu. Ubaba uthe uyasebenza? Asashona baba wayiphoyisa. Shone last year wawukhona emncabeni? Yina uyingane emncabeni? Uzwe late. Utshelwa ubani? Nihlangana la ekhaya. Ubhuti omncane uyazi ukuthi ula. Bayakwazi ukuthi ula. Nomama uyazi ukuthi ula. Okay, uyakwazi ukubafonela. Inamba isekhona khona ucingo noma inamba yakhe uyayazi ngekhanda. I-ID yakho uthe ikhona. Ngiyazi ngekhanda. ID number, no ID number. Uyazi ID wayithatha. Ababonza ngiyilahle. Oh bathi abayithathe bebeke ekhaya. Ngoba ID ngifona imali Ramaphosa bayithatha. Oh wawuhola imali kaMaphosa? Cabanga leyo kale esibili. Yiphi oqala nje kaRamaphosa? Mina basaphela kabusha. Abasho u350. Man athi saphela ngefoni nje kabusha. Lokho ngangidla lokuqala, agcina ukudla lokuqala. Lesibili awuyitholanga? Kodwa ngibona ukuthi ngisakhona ku-system leyo. Bawusayiholi njengamanje? Sengiyaphela. Ongcane uapply kabusha. Athi ngiyancela. Anginayo umuntu ongisiza ngakho. Oh
Okay. Ngilambe ngisho ukulamba ngibona ngidlela noma Okay. ngilambe ngisho ukulamba. Oh. Ungena nje u-apply kabusha. Uma ungathola umuntu ozoku-applyela kabusha. Manje vele kuyafana nje. Le mali uma uku-applyela wena uzophinda. Bhema phela. Uzoyibhema wena. Kungcono vele ungayitholi. Ngoba vele naye lola makosa wakhona ke unenkinga nenhlupheko eyinzima kabi ekutheni angasacabangela nabantu labasebenza ngabo. Abantu abafana nathi nabanye abantu abaphilayo njengasona. Ngasho ukuthi phela kungena umuntu ophilayo njengabanye abantu obabona usise wona abantu bayasizwa. Mina ngikhathele ngiyimvitha ngilisha amathambo ami nje ayintende. Uyabona nje bayasizwa impela ngaphakathi empilweni ba-right. Mina ngiyafisa ukuthi ngibe right. Sibambe kanje. Asibambe la. Kusasa ngizobe ngelanga ngo-11. Yebo. Ngifuna nje ukusikhuluma nje. Sibe ne-trust, ungethembe ngwethembe. Yebo. Ukhululeke ukhulume. Ma usuvumile usuthi usuvumile. Sesobe siqala uhlelo njengamanje uhlelo lwethu hleli lapha kumangubani sesilungise ukuthi kusasa sinibone bese siyamhambisa. Ukhansela siyakhansela kahle. Siyakhanseling. Nenza counseling. Oh baba counseling ngiyayazi. Oh uyayazi counseling. Ngaphazamisa. Hayi ungaqala ungahambi nalo mana kanjalo. Webazalwane manje ngilapha kuloya moya lo. Uloya moya loya. Uloya moya lo. Iloya moya nginawo. Lapha siyayazi Iloya abayenza benza counseling laba. Siyaphila thina. Iloya counseling. Thank you so much. Siyakhansela. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga. Ikhipha kubani. Ngifuni uzu ezihambeni lokhu uzayama. Buka lento engidla, buka mhlawumbe. Udodi lento engidla. Udla udodi. Oh, awufaki ngale mntu. Akona. Hayi impela. Kuyasetshenzwa. Udodi lokuphanda lo Oh lona ukuphanda. ukuthola into e-right. Ungahamba wena hamba still. Okay. No, uthene counseling nekushayi. Counseling phela leningenza yona ngiyayazi. Oh uyayazi. Ihamba nami ingiphathe kahle mase ngicina nami sengi-right ngisho emoyeni nasenhliziyweni lo. Ngiyayazi. Yazi yakhula yena. Nami ngisho ngoba ngenza le nto ngoba into ngibona kodwa manje ngibuka nginganinawo ngibuka ngiyona so oba beze ngento e-right kahle. Yes. Siyajabulisa lokho sisakhona abantu abasithandayo. Yes. Nami nasithanda nami ngiyamthanda ngingazeli noma ukhona-ke abanye abangazwelani naye. Yes. Kodwa mina ngiyazwelana usizo. Siyabonga. Siyabonga mfana. Siyabonga kakhulu. Nazo ukuthi siyanthanda soloko sizama, siyozama. La hluleka khona sobe hlulekile kodwa soloko sizamile ukuze ekugcineni nibe sekhaya. Ngeke sibe nesizwe esokhulela emgwaqweni siphelele emgwaqweni. Akuyona impilo leyo. Kusasa kufanele ukuthi ube ubaba, kufanele ube ne-family, kufanele ube nezingane. Ukuba khona kwakho la emgwaqweni hayi ukuthi la emgwaqweni ngoba mhlawumbe ungahlakaniphile umnqondo yakhe ungasebenzi. Izathu ezithize esingezikwazi usikujaje ngazo. Thina ukulalela sathi lezi izathu sisize umunye umuntu ukuthi hayi bo. Namba abantu abazokutshela into okuyiyona ngoba lana uyamthola umuntu obhema idakamizwa, uyamthola umuntu ongayibhema idakamizwa naye eshawe impilo ngezathu ezithize. Sasa ngaba ingane yami engabala hayi ukuthi ukuhlala la okwabantu mhlambe abacabanga kafishane abangaqedeki kulunga. Cha, impilo nje iyakwazi ukuthi kususela ukucabanga ukuthi right khona ikubekela khona khona. Siyangithanda baba yazo. Thank you baba mfana. Sengiyahamba manje. Le ndoda ifuna u-offer isingwa nje Ufuna u-over or off camera. Oh. Oh, okay. Manje nami sengiyachitheka njengamanzi nje. njengamanzi nami. Uyachitheka woza lapha wena ama-stage 1212. Uthe ubani lo? Amanda Mkhize. Amanda Mkhize. Kuphi ekhaya? Hammersdale. Hammersdale. Ikuphi ne-Hammersdale? Hammersdale. eShostini. Khona ubani ekhaya? Khona ugogo. Khona ugogo. Kuphi umama? Segolo. Segolo. Ubani umama? Silindile Mkhize. Silindile Mkhize. Uyazi ukuthi ula? Yebo uyazi. Ekhaya konje ukhishwa yini ekhaya?
Lesi made ngisisho baba ukuthi ngahlukumezeka for stepfather sami. Oh konje yes wahlukumezeka. Okay. Awukabi right ukuthi ukhulume ngaleso simo leso. Ngakhuluma ngaso ayikho inkinga. Ayikho inkinga. Wena usuyafuna ukuya ekhaya, ufuna ukuya ku-rehab, ufuna yebo ngiyadinga ekhaya ukuthi kusakhona imali ebengisayibhalisa zababa za-Transnet kodwa ngisalinde zona ukuthi iphume. Kwathiwa ngilinde 2 months no 2 weeks. ubani osenza Transnet? Ubaba wakho noma baba? Ubaba. Ubaba wakho? Yebo. Ubaba wakho bani isibongo? Uzama Mweli. Uzama? Mweli. Kuphi nendawo? Hammerstein. Aba ifamily yakini iyazi ukuthi la abakwamweli. Bathini mawulana? Ngitshela ukuthi angishintshe impilo. Bathi shintshe impilo. Ubaba ubupali sebekade esebenza kwa Transnet. Yebo lemtateni. Uwena umdala. Yebo. I-ID unayo? Yebo nayo. Ikuphi? Sekhaya. Esikoleni wagcina waba? Grade 11. Grade 11. Yebo. Wawufunda kusiphi isikole? Matshezulu. Wagcina kwa grade 11. Ingane unayo? Yebo nayo. Ikuphi? Sekhaya. Ekhaya eMastini. Ihlala noma? Egoli. Yebo. Iyafunda? Yebo iyafunda. Ifunda ba? Ifunda grade 1. Okay. Ifunda grade 1. Ugcine nini ukuyibona? Ugcine nje kade sile ka-Absa nini last year. Kwa-Absa? Yebo. Oni nihlangana kwa-Absa? Cha siyobhalisa ama-forms. Hayi ukuthi wawuyoyibona ukuthi indlela zayihlangana lapho. Manje bakubiza kanjani nosuka la uye Absa? Bangithola i-City Life komunye ubhuti la sesenza khona ama-video kanje ku-internet. Bagcina bekwazi ukukuthola. Kade bakufuna bakuthole ekhaya? Yebo babengifuna bangithola. Ikhona inamba oyazi lasekhaya? Ingane amafoni amaningi yashintshe nami. Umama namafoni amaningi? Okay. Asenze njena-ke udaba lethu ngeliphele namhlanje. Ngeliphele namhlanje nakusasa sobuya nangolwesine sobuya solokhu silihlephula kancane kuze kube ukuthi-ke nawe ufika esikhathini la esizothi khona ingaphi i-rehab lingaphi ikhaya khona ubani lapha eJorgedale. Uthe ugcine nini eJorgedale? Ngagcina noStoffersdale ngo-2024. Unqenani kanti kuya la ekhaya ngoba phela uthe no-stepfather sekho? Hayi stepfather behlala noma ishadile naye eceleni naye ukuthi behlala ekhaya. Ubengahlala ekhaya? Wena wavele wathi ayingeke uyimele lena? Okay. No. Siyabonga kakhulu. Sashawa isikhathi sikadokotela. Sengishaya isikhathi sikadokotela manje ngifuna ngoba udokotela. Nakho nalokho kuyaphephuka kufika le phezulu. Yes. Thank you. Sizobuya-ke kusasa. Sizobuya kodwa uhlelo olukhulu oluzobe sihamba ngalo kuzobe kwale nkosazana le. Sibonge ukuthi siza kanjani bese singena kwabanye sibalekelele. I thank you.